Jesus, who can stand, who really can stand against the King, the mighty King? You will deliver, you the provider. I find victory in you. Forever victorious, forever we win. I find victory in you because victory belongs to Jesus. So say me, Nobaba Koza, this afternoon. We say all victory really belongs to him. Someone I'm Lalili. Umsakazo Iboma 103, the adult radio for the young at heart. Mina ngutiti wankosi nawe nomkhathini njalo ngamasonto ngalesi sikhathi sinqaka intambo kuDaviola ethi Sunday is for love, and indeed he plays very wonderful love songs. I know he's a weekend husband and a weekend dondoni for some other people and all of that, and thank you Ramputa. Uyicabile yakinde namfethu hamba uyekhaya uphumule. Siyabonga sinqanga zombili mina noKhoza sizohlala nawe kuze kulamule lona ihora lesikhombisa namuhla kuyisonto. Nawe lapha kwi-Facebook page yethu iSound Doctrine Hub Facebook page. Siyakwamukela kakhulu, siyajabula ukusibuka ngqo bukhoma nawo lalela lapha ekhaya shona lapha ku-Facebook yethu kusho i-technical team yethu lapha ihola anele ngamhlongo ethi lapha kwi-Facebook page yethu usilike, usithande, uphinde usilandele. Uyazi-ke wena ukuthi yenzani lento leyo la kwi-show yethu. Siyabonga kakhulu kuba nawe-ke mlaleli ofisa uxoxa nathi nanoma ngabe yini uNkulunkulu ayibeke enhlizweni yakho lapho ku-079 709 noma ku-086 10 300 086 Sabona Mbokhoza, niphilile mfethu namuhla. Inhle Nkosi Mfundisi, senzela umusa, siphile kakhulu, siyayidumisa, siyababingela abalaleli, siyambonga uNkulunkulu ngethuba umusa lokuthi sikwazi ukuzokhuluma izwi lakhe na ukwazi ukuzolizwa. Elinye ithuba uNkulunkulu akupha lona lokuthi umlalele wenze intando yakhe usindise ukuphila kwakho. Siyambonga kakhulu ngalowo musa. Unjalo impela kumusa kakhulu. Ngiyabona abalaleli sebakashaya impela. Kepha ngiyafisa ukuthi sithi ukukhuleka mkhathini singathatha abalaleli sibalethe emoyeni sikacela ngale inkosi ukuthi kube yona esiholayo. Bekezela nje mzalwane, siphe nje imizuzwana emingaki bese-ke niyaqhubeka neshaya ngovele siyafisa ukukhuluma nathi siyafisa ukukhuluma nani la ku-086 10 300 086 10 mkhathini. Namuhla ngiyafisa-ke mfethu ukuthi sikhulume ngolento yokuphenduka. Just before ngiza la emoyeni ngithola umlayezo la othi amen mfundisi, ngihlale nginilalela njalo Sundays 8 o'clock nje uThixo nibusise njalo niyalikhuluma iqiniso. Bese ethi bengicela ubaba ukuthi ngelinye ilanga nje ngenikhulume nge-rapture and the second coming, ukuvuselela abazalwane ngalezi ikhathi zokugcina esiphila kuzo. Ngicela lesicelo ngoba isikhathi esiphila kuso sifana nalesi sase-Laodikia, and signs of the second coming are already appearing, almost 90 plus. Uyakhala ukufaka lama-emoji lawo okhala mkhathini. Ngicabanga ukuthi nanoma namuhla singakhulumi nge-rapture ne-second coming, but lento esikhuluma ngayo namuhla iyahambisana naleyo mlaleli ukuthi ake sikhulume ngokuphenduka mkhathini. Futhi singakhulumi nje ngokuphenduka because of umuntu nje akaphenduke. Asikhulume ngokuphenduka okuphuthumayo, oku-urgent. Hayi ngoba sisabisa abazalwane mhlambe sibakhomba ezwini kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu lento yokuphenduka uyithatha very serious mkhathini. Izwi lakhe liyasazisa ukuthi uyena kuphela owazi insuku zokuphila kwethu, from the beginning until the last, even before usuku lokuqala could come into being. Uyasitshela futhi ukuthi ikusasa is not guaranteed.
asilazi kusasa ukuthi linjani. Ingako nalapha encwadini yabaseRoma chapter 8 chapter 5 verse 8 ethi uNkulunkulu ukhombisa uthando lwakhe ukuthi siseyizoni uKristu asifele, because angeke kuze kufike isikhathi la silunga khona ebese ke sithi seyisikhathi sokubonana nenkosi. Now lento yokuphenduka mkhathini akuyona into njengabantu esiphila emhlabeni sinikeza i-urgency. Lo mzalwane lo othumele lo message manje uthi asihloloze lento sikhombise i-urgency yayo. Mhlambe kunalaba masesenza le show ke umzalwane ayicelayo ye-rapture ne-second coming, mhlambe socacisa kakhulu, but okwamanje mhlambe kunalaba mkhathini acanga ukuthi hayi uJesu mefika nge-rapture yilaba azophenduka khona nabo. And it will be too late, like very, very too late for many people. It will be too late. Ngeke mhlambe abanye babo balithole lelo thuba lokuphenduka. And futhi siyabona ezwini kaNkulunkulu ukuthi angabuya nanoma yini, sihlele silindile. Uyasho umzalwane uthi ama-signs nawo aseduze siyawabona every day, you know. Uvula i-TV ubona ama-sign, ufuna i-newspaper uyawabona ama-sign, uye ey'koleni uyawabona ama-sign, la emgwaqeni uyawabona ama-sign, uyambona nje umphiki Kristu ugcwele yonke indawo everywhere. It has become so normal ukuthi asanaki. So lokubaluleka le urgency yokuthi abantu baphenduke, ngiyafisa ukuthi sikhulume ngayo ke namuhla mkhathini, ebese ngelinye ilanga ke sesenza uhlelo ukukhuluma lento ecelwa umlaleli. Ngicanga ukuthi izobalekelela abaningi. Nawe umlaleli lapha ekhaya, lolu hlelo akulona likaNkosi nelikaKhoza, elabantu bonke abathanda izwi kaNkulunkulu, abathanda ikakhulukazi lolu hlelo i-Sound Doctrine Hub, ukuze sikwazi ukuthi silekelelane la ubona udinga ukulekelelwa khona nokuchazeleka nokukhula enkosini nako konke lokho. Not because we have all the answers, kepha siyazi ukuthi izwi likaNkulunkulu linazo zonke impendulo. Uma singayitholi namuhla impendulo ezwini noma kanjani lesonto elizayo, sizobe sesiyitholile sikuphathela yona. Sizama konke kusemandleni ethu umkhathini ukuthi singaphendula abalaleli ngokuqonda kwethu nokwazi kwethu kube i-general knowledge, kepha sikhombe ezwini ngaso sonke isikhathi. Yiloko ngifisa sikhulume ngako uma uqeda ukusibeka enkosini namuhla mkhathini. Asithandazi. Siyakubonga uNkulunkulu wethu futhi siyalidumisa kakhulu igama lakho, ngoba uNkulunkulu ogcwele umusa nobubele. Awufani abantu bayathanda ukuphindisela okubi ngokubi, kodwa wena uNkulunkulu onesihe, othanda ukwenza okuhle kulabo abangakudeserve, abangakufanele. Usenzela indlela Nkosi yokuba siphunyuke kwi-judgment nolaka olusifanele ngenxa yezono zethu. Wathi wena inkokhelo yokufa, inkokhelo yesono iwukufa, hayi nje okokuqala kuphela kodwa nokufa kwesibili okukulahlwa echibini lomlilo. Waphinda wajika wena wasenzela indlela yokusinda kuleso sigwebo noma sisifanele, wasinikelela ngendodana yakho uKristu Jesu ukuba izofa endaweni yethu, khona ngokufa kwakhe thina sizoxolelwa singabe sisadinga ukugwetshwa. Ngakho uyasimema sonke ukuba siphenduke, sikholelwe kuyena, silandele yena ukuze sixolelwe izono. Lithi izwi lakho ikhathi zokungazi wayithalalisa, manje sewubiza abantu bonke ezweni zonke ukuba baphenduke, ngoba ubekile umuntu ozokwahlulela ngaye umhlaba wonke, uJesu Kristu, sinikeza isiqinisekiso ngokuthi umvuse kwabafileyo. Ngiyakhuleka inkosi ukuthi babe baningi abaphendukayo. Siyazi abanye abasilalele sebesondela impela kuyisikhathi eside belalela izwi lakho, bamngela imbewu yalo, bamngela amanzi aliniselayo, liyaqala liyamila, sekushoda nje livele ithelo basindise, bawelise Nkosi ubasindise. Abanye basakude kakhulu, inhliziyo isaqinile, kodwa wena uyakwazi ukuqhekeza amadwala, uyakwazi ukuncibikalisa nezinhliziyo zetshe. Siyabakhulekela ukuthi ubahawukele ekugolozeni kwabo, ubahlule, ubanqobe ngothando lwakho, nabo basize baphenduke. Sikhulekela abasebephendukile
ukuthi bangabe besabheke emumva, bangabeki isandla sabo kuyigeja bese bebuka emumva, kodwa babambelela impela, baqhubekele phambili ngokubekezela kwabo, baveza ubufakazi kwabanye ukuthi ngempela uNkulunkulu unamandla ukusindisa umuntu. Siyakhulekela inkosi ukuthi usisize masisakhuluma lizwakala izwi lakho ngamandla kaMoya Oyingcwele, babe baningi obaphendulayo, ubanikeza ukukholwa kuJesu, ubasindise ezonweni zabo. Siyakubonga ukuthi ugcwele umusa egameni lakhe uJesu. Amen. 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 Good evening, Pastors Didi, Ngosi, and Koza. We welcome you in our little learning journey in heavenly teachings. We are inspired each time. We are present, like always, with Andile until 7 p.m. Stay blessed. Kusho usis Pearl kanye nendodana wakhe u-Andile bakwanzimande, nangunaye uThembi Kadimba uthi ngibingelele babukhoza nawo babukhoza Nkosi, sikhona silalele inkulumo ezinhle ezakhayo kusho bona lapha bese nangu u-Angie Kashobete. Amen. Bafundisi bami, wayintokozo ukuthi sibe kunye nani futhi ngilalele futhi ave ngibusiseka nangemfundiso zenu enishumayeza ngazo. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise. Kusho u-Angie Kashobete lapha emolweni. Siyabonga kakhulu nawe emlaleli ungenza njalo lapha ku 079 709 1991 073-709-1991 noma ku-86 10 300 06 10 300. Mkhathini asibone mfowethu inhliziyo zethu zilikhuni kulukhuni inhliziyo zethu njengabazalwane kangakanani ke abantu abangasindisiwe. Abanye bathi ivangeli labantu abadala basesebancane bona, abanye bathi ngiyafisa ukusindisa kodwa kusesenalento engisebhizi ngayo, kusesenalesono engibona ukuthi siyangihlula, mhlambe izidakamizwa, mhlambe whatever sono it can be. Umuntu athi lento abantu abashadile baloku bepostpone njalo, inhliziyo iyafisa yona ukuthi umuntu asindiswe, kepha ngezaba ezikhona eloku epostpone ezifuna so sonke isikhathi in the future, ongazazi nokuthi uzovuka ephila kusasa, kodwa ubona kuyinto azoyenza in the future. Kepha sibona uNkulunkulu kaningi ezwini lakhe, kaningi phinda kaningi ufaka i-urgency kulento. uNkulunkulu ufaka i-urgency ukuthi lalela, awazi lutho wena ngeinsuku zakho zokuphila. Mina ngazi konke nawe ngazi nokuthi ikhanda lakho liney'nwele ezingaki, wena uzazi izinwele ezisekhanda lakho, so yimina owaziyo. Therefore ngithi phenduka, isikhathi sisekhona ngoba nawo umbuso kaNkulunkulu usondele. Sikhuluma sithini nomzalwane olalele? Kwesinye isikhathi mkathini abazalwane bayayikhohlwa lento, ngoba umzalwane uyasonta, uyesontweni, uyimemba yasenkonzweni, omunye futhi uyaserva nasenkonzweni, mhlawumbe unekhono lokudlala i-instrument ethile, uyaserva, ubona ku-right, ubona there's nothing wrong, nabefundisa abasho lutho. What is this thing nge-repentance ngempela? What is such a big deal nge-repentance? Maybe asiqale nje ukuthi ini repentance. Ukuphenduka kuchaza ukurecognize ukuthi ubuhamba ngendlela engafanele, uyisoni, uqabene noNkulunkulu, uNkulunkulu ukucasukele, uNkulunkulu uzokwahlulela akulahle ngenxa yezono zakho, uyisole ngazo, ubone ukuthi ubu-wrong bese uyajika, ubambelele kuJesu, uthembe yena, uqala umlandele. Umuntu ushaya u-10 bekade elandela uSathane, elandela inkanuko ama-desires enhliziyo yakhe, phila umathanda nje,
bese shaya u-10 alandele uJesu ngoba sebonile ukuthi ube wrong. Ukuphenduka kusho lokho. Imake. Mina ngizalwe ekhaya la kusonto khona. Ngikhulele e-Sunday school. Sakhuliswa safundisa imiyalelo eyishumi. Angitshontshi, angiqambi manga, noma ke ngiqamba manga ilawa light nje, phuma out of trouble, ngithi ngivuke late, ngithi nobe kune traffic, amanga nje innocent, angalimazi umuntu lapho. Siyapha samukela ivakashi ekhaya, uma umfundisi, ubaba umfundisi, ngikhulele endlini yabefundisi. Usho kanjani manje ukuthi uNkulunkulu ungicasukela njani uNkulunkulu ngoba ngikaze ngixabane naye mina, ngikhule ngenza zonke izinto ezi-right. Le ikhuluma leyo nto izwi likaNkulunkulu lesifundisa ukuthi okwethu ukulunga kwemvelo akwanele. Sonke sonile, sonke siyahluleka ukufinyelela kwi-standard senkazimulo uNkulunkulu afuna sifike kusona. Akekho ngcwele ngokuphelele, noma ungaba ngcono kunabanye kodwa awukwazi ukuba ngcwele ngalendlela uNkulunkulu adimanda ngayo. Ngakho wonke umuntu ungaphansi kolaka likaNkulunkulu, nalo onemisebenzi emihle eminingi ayibalayo. AbaFarisi babenjalo ngesikhathi sikaJesu, babebuka ukulunga kwabo bakuqhathanise nokwabanye, bayibone bengcono, bengenasidingo sokuthi bangaphenduka, bangazalwa kabusha, babhabhadiswe. Kodwa uJesu uyakhuluma nabo, uyabayala ngokuphenduka. Nawe-ke noma ngabe kuthiwa ukhulele esontweni, noma ngabe kuthiwa abazali bona bayakholwa, noma ngabe kunemisebenzi eminingi emihle ongayibala, kodwa ngaphandle kokuthi umuntu azalwe ngokusha akasoza ubone umbuso kaNkulunkulu. Angayibona indlu yesonto, angaba yilunga even lesonto, kodwa mawungazelwe kabusha, ungaphendukanga kwezakhe izono, ucela uNkulunkulu axolele wena, usindiswe, ugcwaliswe ngomoya ongcwele, uzalwe kabusha wena, uyobhujiswa impela. Angifane noNikodemu. Yini ukuzalwa kabusha mfundisi? Kusho ukuthini? Ngikhulele esontweni, ngangena iklasi, ngabhabhadiswa, futhi ke ngomunye wezikhonzi, ngikholele khona, umfundisi njalo usibeka izandla, usicelela intethelelo kuNkulunkulu. Kwenza konke lokhu, yini enganele? Makufanele ngizalwe kabusha, kusho ukuthini ukuzala kabusha? Ngizala kabusha from kuyini? Ngizala kabusha into what? Ukuzalwa kabusha njengoba esho lamagama, ukuguquka okukhulu ongakufanisa nokuthi umuntu ufile yena kwavele kazwala omunye. UNicodemus uthi ngangena kanjani esiswini sikamama ngiphinde ngizalwe? Kuba sengathi kwenzeke njalo, ngathi lo benimazi nawe lo obuzazi uyena usebuyele emumva esibelethweni kwazalwa omunye. Kusawuyena umzimba nobuso kusawubona bakhe, kodwa lo muntu ushintshile, ushintshe kusuka ngaphakathi enhlizweni, kushintshe ingqondo, then bese siyaqala sibona nezenzo ishintsha. Ileyo nto eyenzekayo uma umuntu ezalwa kabusha. Uzalwa kabusha umuntu ngokuthi akholwe ivangeli, akholwe ukuthi uyisoni ngempela esibheke esihogweni. uNkulunkulu uthumele uJesu, uNkulunkulu uqobo lwakhe indodana kaNkulunkulu yazofa endaweni yakhe, yakhokhela amacala akhe ukuze yena axolelwe. Akukholwe lokho bese ngempela yathembela kuJesu ukuthi axolelwe ngenxa yakhe. Bonke abenze njalo uNkulunkulu banikeza umoya ongcwele, baguqula isimo, ishintsha ingqondo. Bebekade bebuka izinto ngeindlela zezwe, ngeindlela zabantu, manje sebeyibona izinto ngeindlela kaNkulunkulu. Shintsha inhliziyo, bekade umuntu ethanda izinto zasezweni nama desires, ama taste akhe njengomuntu nezono zakhe, manje usethanda indlela kaNkulunkulu. Usiyasenyanya isono sakhe, usiyayinyanya indlela zezwe, ulangazelela ukuphilela uNkulunkulu. Bekade banqena abazalwane, useyabathanda manje. Bekade eyinqena into njengomkhuleko nezwi likaNkulunkulu, usiyayifuna manje. Uzelwe kabusha lo muntu, akusasiyena. Bese ke siyaqala sibona ukukhula kwalo muntu osezelwe, sesibona imisebenzi emihle.
lezi zinto abantu abayibalayo bathi bathembele kuzona, yebo ziyaba yithelo, ukuhamba inkonzweni, ukuba yimember yebandla, ukufunda izwi likaNkulunkulu, ulazi, ujwayele ukuliphila, unqobe ulaka, unqobe ilust, unqobe ukuqamba amanga, unqobe inzondo, uqala ufunda ukuba nothando, uveze lezi zithelo zikaMoya Oyingcwele, kunjalo ukuzalwa kabusha, ukuguqulwa komuntu ngenxa ukuthi esekholwa uJesu. Now, ngiyafisa ukuyiphusha further le Mkhathini, because mina ngikhonza ebandleni sisebenzisa lona leli Bhayibheli, engicabanga ukuthi nani nithi nisindisiwe nisebenzisa lona. Angithathe lo mlaleli ngoba kubalekile, ngizowubuza lo mbuzo wami. Siyakwamukela emoyeni, sawubona. Baba Umyeni, sawubona. Siyaphila bangisambe nathi ngeke ngiphazamisa namhlanje, singihlupheka kakhulu. Mfethu uzwakala ngcono kakhulu namuhla. Niyaphila kodwa empangeni? Siphilile empangeni, si-right lapho. Mfowethu. Angithi ngakho baba ngesihloko engikhuluma ngaso. Angivele nge-straight nje kumazwi ngoba kumnandi ukukhuluma ngento esezwini eseBhayibhelini likaNkulunkulu. Angiqale nje ngokuthi uMatthew chapter 3 verse 4 akalokho eshonale nale obala uthi mayishumayela la uJohane, phendukani ngoba umbuso wezulu ususondele. Uyabacacisela ukuthi ngisho ngaye esontweni ukubekwe ikhundleni kube nayo yonke into ukuthi mina ngwenza 1 no 2 no 3 ngoba ngiyaye esontweni ngikhulele khona njengoba esho babukhoza ngoNikodemu. Kodwa into ebaluleke kakhulu ukuthi uphenduke, ngoba kusengenzeka ngiyesontweni kodwa mangibuye esontweni ngiqhubeke nezinto zasezweni. Okubalulekile ukuphenduka ngoba umbuso kaNkulunkulu unjani, umbuso wezulu ususondele. Ngithanda incwadi yaZenzo baba, Izenzo chapter 3 verse 26 ithi uNkulunkulu eseyivusile inceke yakhe wayithumela kimi kuqala ukunibusisa ngokuguqula. Baba ngiyathanda leli uthi ukunibusisa ngokuguqula. Into yokuqala uNkulunkulu ayenza mayithumela uJesu kuthina ukuthi akuguqule kuyizono zethu lezi sazenza. Manje inkinga ibalulekile ngoba uJesu akaziphinde kubantu abalungileyo. uJesu uze kuzona impela izoni ezayikade eyifana manje ayiphendukile abasindisiwe. Kodwa uphumela uNkulunkulu ukuthi uJesu ehle ezemhlabeni enzele ukuthi untokozo omnyeni namhlanje bekhuluma ngoJesu emthanda kangaka yingoba ngaguqulwa. Uthi mayishumayela laphana uPaul kwabaseRoma chapter 12 verse 2 uthi ningalingisi lelizwe kodwa isimo sengqondo masiguqulwe sibe sintsha ukuze nikwazi ukuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu nokuthandekayo. Ake ngivale ngale baba ngidedela abanye ngokuba John chapter 3 uverse 36 ngifuna ukuyiveza imicathiso obala nokumuntu ohleze ekhaya nakulo othena ngisibona isidingo sensindiso mina ngisindiswa into etheni hayi ikhona into yensindiso ikhona into indaba yensindiso. Zwana-ke uJohn chapter 3 verse 36 okholwa indodana unokuphila okuphakade kepha ongakholwa indodana akayikubona ukuphila kodwa into ukuthelo kaNkulunkulu ihlezi phezu kwakhe. Amen. Ngiqedile babizi siqedile hayi intokozo isikhulumo esiqedile. Amen. Amen. Ntokozo, siyabonga mfethu igalelo lakho njalo kuhlale kwintokozo. Qale kahle inetwork yakho masoya lapha ngasegcineni yafisa ukuphoqa nje kancane awuyibone mhlambe phakathi nesonto uthi nje uqokelela amatshe nje wakhe iqhumana ozosithinta kulona next week mfethu ngoba siyathanda ukulalela impela. Mkhathini nawo umfokamyeni uvumelana ngamazwi kaNkulunkulu asesiquotele wona. Ngicela nami ukubayisa abazalwane lapha encwadini kaLuka chapter 13 la khona uJesu eqwashisa abantu ukuthi mabengaphenduki bazobhubha bese eyabakhumbuza ukuthi abanaso lesikhathi abantu abacabanga ukuthi banaso kodwa kumele baphenduke masinyane. Baningi abacabanga banesikhathi basesihogweni namhlanje. Uthi kuverse 1 kwakukhona ngaleso sikhathi
abathile ababikela uJesu ngabaseGalile abagazi labo uPilato ayelixube nemhlatshelo yabo. Waphendula wathi kubo, ngicabanga ukuthi labo bantu baseGalile babeyizoni kunabo bonke yini abaseGalile, ngokuba behlelwa yilomshophi na? Ngithi kini akunjalo, kodwa uma ningaphenduki niyakubhubha nonke njengabo. Nalabo abayishumi 18 okwawela kubo umbhoshongo waseSilowama wababulala, nisho ukuthi babeyizoni ukwedlula bonke ababehlala eJerusalema na? Ngithi akunjalo, kodwa uma ningaphenduki niyakubhubha nonke njengabo. Uma ningaphenduki niyakubhubha nonke njengabo. Akakhulumi nje uJesu ngokufa kwalabantu khona uPilato ababulala abaseGalile ababenza imhlatshelo, asitshela ukuthi wababulayelana, kodwa wababulala lagobhoza igazi kwazi ngoba sengathi lihlanganiswa negazi lezimbuzi nezinkomo ababeyihlaba laphayana. Khona abawu-18 okwawela kubona ibuilding eSilowama yababulala. Labantu baseJerusalem naseGalile babethi kusho ukuthi izona igilamkhuba zangempela lezi njengoba abantu bekhuluma manje. Masikhona isihogo ayikoyobani bakhombe. Uthi uJesu akusinjalo, kodwa wonke umuntu ongaphenduki uzobhubha. Ukubhubha yebo ilokufa bakufa, kodwa futhi ukubhubha ukuya ekufeni kwesibili, ukulahlwa echibini lomlilo. Uthi mawufa ungene eHadesi, kufika ilanga lokwahlulela ukhishwe eHadesi, ulahlwe esihogweni ichibi lomlilo la khona abantu besha khona kodwa bengafi ingunaphakade naphakade, beyohlala ngobuhlungu nokukhala nokugedla kwamazinyo, ubunzima obungasoze baphela ingunaphakade. Bonke abantu abangafuni ukuphenduka kuzokwenzeka kanjalo kubona, usho njalo uJesu. Bese mawubuka kuverse 6 wayesebalandisa lo mzekeliso wathi, umuntu othile wayetshala umkhiwane esivinini sakhe, waya kuwo efuna isithelo sawo, kepha akafumananga lutho. Wayesethi kosebenza esivinini, phela sekuyiminyaka emithathu ngifika ngizofuna amakhiwane kulomkhiwane kodwa ngingatholi lutho, ngakho-ke unqume, kungani ulokhu ugugisa umhlabathi na? Kepha waphendula wathi, Nkosi, ake uyekele nakulonyaka ngize ngimbe emhlabathini emaceleni awo ngithele umquba. Mhlawumbe ungasuthele ngonyaka ozayo, kodwa-ke uma kungenjalo uyonquma. uJesu unika le parable lesifanekiso eziveza ukuthi asinaso isikhathi njengoba sicabanga ukuthi sinesikhathi. Nangumuntu wayetshala isihlahla asithele lesihlahla njengabaningi babantu. Wonke umuntu ongaphenduki akayithele lezi izithelo zokuphenduka uNkulunkulu ayifunayo kubona bonke abantu. Usalokho ebuyile uNkulunkulu sekuphela iminyaka. Abanye iminyaka eminingi, yonke iminyaka yempilo yakho uNkulunkulu bebheka ukuthi uzothola izithelo empilweni yakho, kodwa lokhu producer izithelo ezimbi, uveza ameva, uveza ukhula, kunokuthi ngabe uveza izithelo zobungcwele uNkulunkulu ayifunayo, awuphenduke ezonweni zakho. Uthi-ke uJesu la indlela akhuluma ngayo, uNkulunkulu ufuna ukuyinquma lezi zihlahla, ufuna ukubaphonsa esihogweni bonke labantu. Bese kube ngathi uyacela uJesu, ake unginikeze nje mbijana isikhathi ukuze ngiphinde ngizame. Njengoba sikhuluma nje siphinde siyazama empilweni yakho. Njengoba ulizwe izwi likaNkulunkulu manje, uNkulunkulu ekunikeza extra time, ekunikeza isikhashanyana esithe xaxa sokuthi uphenduke. Uthi uPetru, abantu abangacabanga ukuthi uJesu uyadelay ukubuya, kodwa umusa kaNkulunkulu ukuthi uJesu akabuyile namhlanje unikeza wena isikhathi sokuthi uphenduke ezonweni zakho, nokuthi awufile nje umusa kaNkulunkulu, ngoba ungafa khona manje ungene eHadesi, awusophinde ube nethuba lokuphenduka. Ngabuya uJesu khona manje awusophinde ube nethuba lokuphenduka. Kodwa njengoba uzwa iphimbo lami, uzwa ivangeli, uNkulunkulu usakunikeza esinye isikhashanyana, awazi kodwa soba ngakanani. Ngakho indlela kaNkulunkulu le ethi phuthuma uphenduke, ngoba isikhathi awusazi esikusalela. Ungathi ngiyophenduka sengino-30, sengishadile njengoba besho umfundisi, ngiyophenduka sengigugile, sengiqedile ukudla ubusha bami, ngoba abanye abaqedi. Ngakho sibiza wonke umuntu ukuthi akaphenduke ezonweni zakhe, akholwe uJesu. Nginomlaleli la olalele lento odidekile kakhulu, ngoba ukhonza kule bandla elithi nabo ba amaKristu,
ukhuluma ngesihoko, bona ebandleni lawo bathi isihoko into engekho, ayikho isihoko, futhi ukholelwa ukuthi into ephume ezwini lenkosi. Phela balifunda iBhayibheli nabo, bayavangela futhi ukudlula thina, bahamba imigwaqo yonke bevangela. Ebese wathi angizwa lento, ngisindiswa from ini isidingo sokusindiswa. Ebuye futhi athi yebo uJesu ukhona, futhi izwe lisinda ngoJesu, kepha-ke nina nithi lo Jesu uNkulunkulu. Thina sikhonza uNkulunkulu oyedwa munye kuphela, uJehova, akekho omunye uJehova. Uyadideka lo mzalwane, because bangamaKristu nabo basebenzisa lona leli Bhayibheli esilisebenzisayo. Manje musukhuluma ngesihoko kanti bona isihoko asikho kubona. Simlekelela kanjani lo mlaleli kulokudideka kwakhe? Simlekela ngokuthi simgqugquzela ukukholwa iBhayibheli kunokukholwa imfundiso zabantu, noma labo bantu beabafundisi nababhishopi, noma ingabe sifundiswe eside isikhathi lento ebandleni lakho wayifica nawe ifundiswa. Kodwa sibhekela nezwini kaNkulunkulu ubone nangu uJesu lamazwi siwafundayo uyena lo khuluma ngokubhubha kwabantu. Uyena owakhuluma ngesihoko uJesu ukwedlula bonke abanye abantu eBhayibhelini. Uyena owathi kunechibi lomlilo abantu abalahlwa kulona la khona impethu yakhona ingafi nomlilo wakhona ungacishi, wathi kuyoba khona ukukhala nokugedla kwamazinyo. Uyibona yonke indawo lento ezwini kaNkulunkulu. Encwadini yesambulo uyababona abantu ngelanga lokwahlulela bonke amagama abo angatholwanga encwadini zokuphila zewundlu, balahlwa echibini lomlilo elivutha ngomlilo nesalfa okuwukufa kwesibili. Isihogo leso uJesu wenza uxoxa indaba yesicebi noLazaro. Isicebi safa saphaphama eHadesi sesisha, kunomlilo abantu abangena kuona immediately mabefa izono zabo ingaxolelwe. Ngakho umuntu ongakholelwa kwisihogo, umuntu ophikisana noNkulunkulu nezwi likaNkulunkulu, kuyingozi ukwenza njalo, futhi akusizi, kulimaza wena kuphela, ngoba ungadaza inkani uphikisane nabantu, uqophisane nabantu ngamazwi. Akusizi makuwukuthi uNkulunkulu into uyambulile, akushintshi lutho. Uye umahluleli, uye odecidayo ukuthi kwenzekani ngabantu nxa befa. Ngakho kuyasiza ukuvesane uyikholwa into ayishoyo bese wenza kanjalo. So siyabagqugquzela abantu ukuthi bangabambi nje imfundiso zamabandla abo, noma sebebona ukuthi iphambana nezwi likaNkulunkulu. Shiya phansi umbhishophi, shiya phansi lo mfundisi okudukisayo, ubambe izwi likaNkulunkulu. 086101030 086101030 isifisa ukukhuluma nawe bukhoma khona la, sithathe ucingo lakho ku 086101030 noma uthumele voice note ne text message yakho ku 073-709-1991 073-709-1991. Asikwamukele emoyeni, sawubona. Sawubona ma, ninjani? Siyaphila ma. Uma ngathi akaphakamisa izwi nje kancane. Sikhuluma. Guys. Ngazo ayangishini. Ngibonga Jehova. Nami wangilanda ezweni lobunyane ngangihleli kulo. Ngisonta ngingamazi uNkulunkulu. Ngisonta. uNkulunkulu wangenzela umusa. Yonke lento engikhuluma ngayo ngilalele ngoba abantu abhubhile, abantu bahleli emasontweni, bahleli bafundisa. Abahleli kulo owabafela. Abahleli kulona owabadalayo wabenza ngomfanekiso wakhe. Wabenzela umusa, wathumela indodana yakhe ukuthi izobalanda. Hlekile babekulahlekile. Ndolele emfundisweni ezingekho. Incwadi-ke lana engibusisa kakhulu, incwadi yamaRoma 6. Laphana ku verse 16. Kodwa-ke ngizoke ngisho isihloko sakhona. Yeah. So
isihloko sakhona-ke mawuzokhuza laphayana ekuqaleni uthi ngakho siyakuthini na sihlale esonweni ukuze uvame umusa na bese-ke kuthiwa-ke laphana kuverse 16 anazi yini ukuthi lowo enizinikela kuyo ukuba nibe yizinceku zokumlalela yizinceku lalela noma zesono ube ngukufa noma ezekulalela ube ngukuphila liyangikhathaza lelizwe ngoba liyayicacisa kahle khona uma uyifunda le ndaba uyizwa kahle kodwa njileli vesi okuyilona elinikwe enhliziyweni yami ukuthi silalela bani ngoba liwumbuzo kunjalo ani lo simlalela ubani lo sizinceku zakhe ilokho nje ebengithi ake ngikubeke ukuthi noma ngabe-ke kulezi zinto-ke niyibalayo ukuthi yena umuntu omunye uthi isesontweni kanjani ngiyayigcina yonke imiyalo kodwa-ke iy'ncwadi zonke ziyachaza njengoba kade esho nje kaBukhosi ukuthi yena kuthiwa ulaka lukaNkulunkulu luyokwehlela kuloyo ongakholwanga indodana yakhe kunjalo kusho ukuthi-ke wena uma uhlele esontweni ukholwa umfundisi ukholwa yibandla lakho ungakholwa yilo ulaka lukaNkulunkulu luphezu kwakho uthi-ke baleka-ke mntakababa nakho uthandwa namhlanje ntambama uzochasisela ukuthi cha umfundisi ukuthi akushumayeze ngezwi likaNkulunkulu ibandla lo endaweni lokuthi ena waziwe ukuthi ena ungaphansi kwayiphi inkonzo kodwa-ke uNkulunkulu yena ufuna wena ukuthi khonza yena sibona ungazani nayo iqhika lapha esangweni ngeke ukwazi ukumbona yena ubaba wakhe kunjalo yonke leyo nto iyinto evimbayo ukuthi-ke wena-ke uzothini umfundisi wakho ngekakuse esontweni ibandla lakho ngeke likise kuNkulunkulu kusho ukuthi uyohlala laphana-ke ngaphandle Bonga thina kakhulu bonga kakhulu wakhuluma umuntu omdala impela isango linye isango uJesu isanga akuyona impepho kampriesti noma kambishop noma kamfundisi bangaliphephetha ibhokisi lakho ngayo yonke impepho ngosuku lokugcina esokungcwaba ngalo wena ngaleso sikhathi kade usebukhoneni bala uyohlala khona uNkulunkulu akakubusise sakubona siyakwamukela Sawubona kunjani? Siphelile Nkosi yami ngikhuluma nobani kuphi? Ukhuluma noMfundo Christian Peter Mansberg. Christian sikhuluma nomChrist impela. Uyaphila kodwa. Siyaphila Nkosi yami thini namuhla uCyprian? Ngingathanda nje ukuthi ngimnezezele kuloko okushoyo. Amavesi amabili. Qhubeka mfowethu. KoLosaroma 3 verse 23 kuthiwa ngokuba bonke bonile basilalelwe inkazimulo kaNkulunkulu. Kunjalo. Manje icontext ekhona kuRomans chapter 1 bekukhulunyiwe ngabezizwe. Umbhali uyakhomba ukuthi abezizwe ngoba uNkulunkulu izinto ngaye ezibeke zasobala kodwa abamkhonzanga uNkulunkulu njengoNkulunkulu. Bese-ke ku-chapter 2 abesezolahla ngisho-ke namaJuda wona anikeziwe izwi laNkulunkulu. Ukuthi nabo babenikeziwe izwi laNkulunkulu kodwa awakwazanga ukuthi abafile ama-demands kaNkulunkulu abekhona emthethweni.
bese ke ku chapter 3 ivele yaconclude ukuthi bonke Jew and Gentile emehlweni ke kaNkulunkulu abantu bahlweni kabili is either you are Jew abantu abanesifunda noNkulunkulu through Abraham, through Moses, or you are a Gentile abantu abangena icovenant. So might bonke bonile kusho ukuthi wonke umuntu emhlabeni is a sinner. Absolutely. Uyisina kanjani na? And then ke Romans chapter 5 verse 12 uyayichaza ukuthi lesi sono sifike kanjani ukuze sithi bonke bonile. Now lokhu ke kuzobalula ukuthi sikusho ngoba siphila ezweni lomthetho. Yabona nje kune JSC wathathwa ubabuhlophe kodwa awungena khona siyabona ukuthi uma ukhuluma ngezinto zomthetho yabona kunegama judiciary. So ke Romans chapter 5 verse 12 ukhuluma nge-judicial sin. Sono uNkulunkulu condemne bonke abantu ngaso. Romans 5:12 uthi ngakho ke njengalokho isono sangena ezweni ngamuntu munye. Ngifunda icontext lo muntu munye ngubani nguAdam. Ukuthi emehlweni kaNkulunkulu sasiku Adam. Kunjalo. So ke isinqumo Adam asithatha wayengathatheli yena kuphela but wayithathela nathi ukuthi uAdam wageja igoli. Kunjalo. Sonke sageja igoli ke kuAdam. Ingakho ke sonke siyizoni ngenxa yokuthi uAdam washweba uNkulunkulu wayisibona sonke sikuAdam. Perfect. Ufunda ku 1 Corinthians 15:45 sithola ukuthi uNkulunkulu ebona ushophi isinto sikubona wathuma kuJesu ukuthi abe nguAdam wokugcina ukuthi kuzolungiswa lento eyonakala uAdam wokuqala. Ngishilo ukuthi wena uChristian impela leli gama ulitholanga ngephutha. Kuthiwa igama lizomlandela umuntu. Asibonga kakhulu Cyprian. Uthatha inamba egcineni Cyprian ngiyafisa uxoxa nawe siyiqhubele indaba le number yogcina yebika lethu u083 nalega 076. Asibonga kakhulu mfowethu. Thokoza thina kakhulu mfowethu. Mawukhoza sithathe nabo abanye abalaleli uphumzile kaMtahungu uthi sanibona bobaba bami baphathi bezwe likaThixo ngithanda ukusho nami ukuthi isikhathi asisekho zonke izimpawu zikhomba ukubuya kwenkosi uJesu umuntu angabe sapostpone akazinikele kuJesu ngoba uma ethi kusasa ikusasa lingagcina lingafikanga abuye uJesu angasasindisiwe kuyaphuthuma asibuyeni enkosini uJesu asikwamukele nawe emoyeni sawubona. Yebo nkosi yami awuthi qaphu nje masinya njengensizwe. Ngiyakholwa bengibuza le ndaba yale baba nesika kamaphoto njengoba eyakhe Israel thina njengesizwe silo aphosela kanjani. uCyril Ramaphosa wenze njani? Indaba yakhe njengoba against Israel. Thina njengesizwe. Okay, all right. Very straightforward questions. Siyabonga. Sike sayithinta lento esikhathini ezidlule kodwa somphendula mfethu ukuthi thina njengesizwe sima kanjani uma iSouth Africa irejecta uIsrael. Untomfuthi kanene athi amen bafundisi. Sibonga ivangeli leqiniso enisisekela enisibikela lona elingumxhuma elingaxutshwe nalutho elukuphila kithi. Siyabonga kakhulu wena ntombi futhi kanene. Sikwamukele na moyeni sawubona. Ayabonga Jesu. Baba Majola. Ngosami isikhathi sekho. Paula. Funa nje ukuthi impela ngosami ukwesekela nami kulokho enikhuluma ngakho kwemfundiso. Ona impela kufanele abantu bangayi ethuneni bangasiswanga. Kunamazwi nje kaNkulunkulu
incwadi nje kaJohn ijwayelekile, John 1:3 verse 16 ijwayeleke kakhulu, verse 15. Konke lokhu kwesikhuthaza ukuba sihlale kuNkulunkulu senze intando kaNkulunkulu ngoJesu. uJesu lithi izwi lenkosi indlela neqiniso nokuphila phakade, ngaphandle kwakhe asikwazi ukuya kuBaba. Uyena ozosisa kuBaba, uyena ozemhlabeni wazobuyisela abantu kuBaba egameni likaJesu Christ. Imfundiso ikhona bazalwane, manje siyakhuluma thina ngesingana ngokucabanga kwethu, kodwa ukuphenduka kuyinto ebaluleke kakhulu ukuthi ungakayi ethuneni phenduka, ngoba lithi izwi lenkosi ngalo kwethuna akukho ukuphenduka. Siyabonga kakhulu Nkosi yami, uNkulunkulu asigcine nina, asibusisele nina, futhi nesibusiso uNkulunkulu, nesibusiso nakithi, nesibusiso nasey'ndlebeni ey'lalele lolu hlelo njalo sesithi lofika nini isonto egameni likaJesu. uNkulunkulu aniphathe kahle Baba, uNkosi noBaba okhoza egameni likaJesu. Amen. Amen. Baba Majola, siyabonga kakhulu. Siyabacela abalaleli namanje ukuthi bakukhulekele nalabo uNkulunkulu asebenze inhlizweni zabo silunge leso simo. Baba Majola, nangu usabela kaSibisi uthi sanibonani bobaba bami enezimfundiso ezakhayo, nginilalele ngikwa ezakheni le Mnambithi ulalele ku 105.6. asikwamukele na moyeni sabona. Amen. Baba wami njani? Siyaphila Nkosi yami. Sikhuluma nobani kuphi? Siyaphila ngathi ukhuluma nobaba uMsomo yase-Underdale. Baba Umsomo, ithini namuhla inkulumo kaBaba Umsomo? Ngiyajabula kakhulu baba. Ngicela ukuthola nje inamba yobaba bami la siqoqa khona kahle nje, singekho emoyeni kunezinto engicela siyixoxe. Into engikhulumayo ziyaphila kakhulu. Thathi Ngiphinamba. uliphethe ipeni Baba Umsomo? Uzolithatha lithi 076 353 3001. Enye ithi 083 234 0154 54. Sibonge kakhulu Baba Umsomo, sesothi ekubusise nawe futhi. Nangu ukhethiwe kampela uthi amen bafundisi bami, ngiyabonga ukuthola leli thuba lokuzolalela amazwi aphilisayo. Nibusiseke ulapha kwaSayimani ukhethiwe kampela. Sithabiseni Mlambo uthi amen bafundisi bami, siyabonga ukuthi nizosicacisela uthini nizosicacisela ngevangeli likaNkulunkulu. Nolwazi Queen Lems uthi amen bafundisi sesikhona. Pastor Bindlovu inqanawe le phansi eKetorichi uthi hawo ibandla lenqanawe sibuke bukhoma ngqo ezindlini zomsakazo ivuma. Uzakhele kaZondo athi ngibingelele baholi silalele kusho ubaba uZondo lapha eAdams Mission. Asikwamukele emoyeni nawe uthi nje qaphu kule mzuzwane esele. Sawubona siyakwamukela. Amen bazalwane bami, ngibingelele bafundisi. Aw baba. Yebo, hayi khona baba uMdletshe sho. Ngizwa kahle baba uMdletshe. Yebo, la esihlokweni bafundisi bami yabona la eBhayibheli selifundayo lithi akubona bonke abasenkosi inkosi abongele embusweni wezulu. Into ejwayele ukusho nombandla. Kunjalo. Kepha-ke uthola ukuthi naye indodana kaMdletshe izovela ekhaya ubaba uMdletshe sifundisiwe. Yaqhubeka yaya ku-Sunday school, yaya enkonzweni zabasha, yaze yanikezwa isikhundla sokuthi ibe umshumayeli, yaze yaqhubeka yaze yaba umfundisi. Namhlanje siyigugile namhlanje inamashumi awu-7 eminyaka. Ayikaze nangelo dila ngiphakamisa isandla ithi ngiyamvuma uJesu Kristu njengenkosi nomsindisi. Kodwa iyabaphendula abantu, bayaphendula abantu bayangena
enkosini yayo bayofundiswa futhi babone umbuso wezulu kodwa yona ayikaze nangelo bhila ngiphenduka ilokhu yaba nomntwana kaNkulunkulu umdletho ofundisiwe kuphela yazi yawufika la ifika la manje yaphila ishumayeza abantu baphenduka lokuyilokho lefundisi babo. Siyabonga baba Mdletshe, lento baba Mdletshe ayikhulumayo mkhathini iqiniso impela. Bazophenduka abantu ngoba baphendula umoya ingcwele. Lo oshumayelayo ezazi kahle ukuthi lo akushumayelayo yena akakholela kona uyesihogweni impela. Kodwa into ekhona eyenzakalayo just because umuntu akabani qinisile baba Mdletshe. Khayile Mthimkhulu uthi sanibonani bafundisi, siyabonga uba nani sindalela nomndeni wami futhi siyanithanda. Ngiyafisa ngenye imini nikhulume ukuthi akukho ukubonana nasebalala ngosuku lokubuya kwenkosi uJesu. Angazi ke asebalala balele lenkosini noma balele bengasindisiwe. Abalele enkosini siyobonana nabo futhi siyozana siyokhumbulana. Nangu uLazaro uyakhumbula ukuthi uAbraham lo nesicebi naso. Kepha laba abangafelanga enkosini hayi uqinisile impela Mthimkhulu asizubonana nabo. Kunale chasm, kunale nithini big gap phakathi kwabo nathi asizubonana. Nginabazalwane abangiphikisayo ukuthi ayikho lento yomndeni inkosi inibusiso kusho uKhayile Mthimkhulu. Thamsanqa kaDlamini uthi amen bafundisi ave nesibusiso esikhanyisela amaqondana nevangeli nginilalele ngisenquthu kwamfongo nomndeni wami. Awusiyabonga Sibelkhulu. Amen kusho ubusi kaPhephetha uMashange kaDube naye uthi amen. Ebese nangu umlaleli asikuthathe sikwamukele sawubona. Angibingelele ntambama the Sound Doctrine Hub. Ngiyasizwa isihloko esimnandi kakhulu sokuphenduka emergency. Abantu abaningi baphenduka sibegula, sebephenduka sebesebhedlela bamukela uNkulunkulu usuyasamthanda umuntu ongeke sakwazi ukumsebenzela. Okunye futhi baholi bami ke kunamabandla akhona awuthothi mhlawumbe athi ayakhonza but iBhayibheli awalisebenzisi, asebenzisa into zezizulu kakhona ukuthi mhlawumbe kungaba amakhola lo ngaba mhlawumbe abantu nje bezizulu nje phaqa kodwa nje bazizayoni kodwa bathi iBhayibheli abalisebenzisi. Mhlawumbe ngizothanda nje ukululeka lapho ukuthi kuhamba kanjani kulolo hlelo lolo ukuthi umuntu athi uyakhonza uNkulunkulu but iBhayibheli akalisebenzisi. Abanye baphatha imkhonto ungabusazi ukuthi kwenze kanjani yini isikhathi sokugcina. From Pastor Bill Waxima Phansi Kitso Ridge, the Sound Doctrine Hub. Hayi kunjalo baba, siyabonga. La ngicanga ukuthi silungisane khona na indoda eyaphenduka isemthini noKristu. uKristu wathi ngiyakuthembisa namuhla ngizoba nawe eparadise. Zange abe nesikhathi sokumsebenzela uNkulunkulu. uKristu wamthanda njengomuntu owamsebenzela iminyaka. So uma uphenduka, it doesn't matter uphenduka usembhedeni wokufa, phendula ugula, ukhondela yini, inkosi ikwamukela njengoba njalo. Uyakwamukela. Laba abanye hayi basebenzela ubumnyama impela. Pastor B sivumelana nawe. Siyabonga abaphathi bemfihlakalo zikaSimakade, simele ukuphenduka ukuze sibone umbuso kaNkulunkulu. Siyabonga anive nesakha kwezikamoya. Kusho umama uZanele kaNgcobo la kwacaluza. Bese amen bafundisi, ngicela ukubuza ukuthi uma umuntu efa engasindiswanga uya esihogweni, same time efa uzoya mase kubuya uJesu, akaye esihogweni same time uya eHades kufana ne-waiting period yabantu abaye esihogweni. Akunakuthi mase eHades abaphilayo bazokhulekela kulento abayibiza i-purgatory, amaroba bathi purgatory. Uzoba kwi-purgatory bese umfundisi or umpriest or abazali bakho or ihlobo zakho abazalwane bakukhulekele ebese uyaphuma eHades. Ayikho lento leyo. Umuse eHades isteshi leso sabantu abalinda isitimela esesihogweni. Umuvuse eHades uyoquliswa icala lakho loku-understanda ukuthi why uya esihogweni. Uya esihogweni nje straight but usayiqala eparadise. Ayikho ke le enye abakhuluma ngayo emkhathini. Ziningi kakhulu ngeincingo nama-voice note esizowaphendula off air. Lakho nje lokugcina lokuvalelisa nasi isikhathi sesidliwe yinja. Ngicela ukuvalelisa ngoRomans 10 verse 13. Bonke abayakukhuleka egameni lenkosi bayakusindiswa.
noma ngabe ibomvu njengegazi noma ngabe sezizimbi kanjani izono zakho. Mawukhuleka egameni lenkosi uphenduke ezonweni zakho wethembele kuJesu Kristu uyakusindiswa ziyaxolelwa bese wena uzalwa kabusha wamukelwe uNkulunkulu. Ngiyafisa Mkhathini ngenxa yaloko ukuthi mhlambe kulesonto elizayo ke siqale sikhulume ngayo lento because abantu bacanga ukuthi kufanele umsebenzele uKristu. Yebo sibeke into context leyo. Imisebenzi yakho ingamihle njengale ubaba uMdletshe akhuluma ngayo uye esihogweni directly noma ngabe ushumayela abantu basindiswe wena esihogweni nje directly. Ngiyafisa ukuthi siqale ngayo kulesonto elizayo nabo laba abacabanga ukuthi ngokwenza imisebenzi emihle uNkulunkulu uzobathethelela. Ziningi into enjalo okwenza umehluko phakathi kokholo lobuKristu nezinye izinkolo nanoma ngabe zizibiza amaKristu okugcina imithetho nemiyalelo nokwenza imisebenzi emihle. Masingakhuluma ngakulesonto elizayo mina ngithi khomo uNkulunkulu akubusise luchaba lexesha asikushiwe asikushiya la mazwi. Funda phela ukuzifundela iBhayibheli ngokwenza njalo awusona students kaNkosi noma sikaMkhathini noma ndoda thizeni ke noma nkosikazi thizeni ke students kaMoya Ingcwele qobo lakhe ongezokudidisa. uNkulunkulu akubusise sibonane nawe ngesonto elizayo.